Kuliqiniso sisezweni eSouth Africa lapho khona esisho khona ukuthi izwe kuphelile ngalo. Kodwa ngisacela ukuzonikeza indlu kaIsrayeli ithemba. Uthe uNkulunkulu ngifuneni niphile. Izwe lona linje kodwa usekhona uNkulunkulu ngaliphilisa. Mina ngiyazi ukuthi abantwana bakho usulahla ithemba ngabo uthi ayi akusebona ngisho abami sebengaba kahulumeni kodwa ngizothi mina mfuneni niphile. Kokunye abangcwele bathi sekukuba emabandleni ayisekho lento yenkolo kodwa ngizothi uNkulunkulu akho bantwana bethu abangafa kuNkulunkulu. Akho South Africa engambhozwa kuNkulunkulu. Kodwa we bantu base South Africa mfuneni niphile. Kwathi ngikhuluma esimeni somndeni wakho osuthi ngeke saphinde siguquke. Kodwa kangimemezele mfuneni niphile. Yebo ithemba lisekho kodwa ngizothi mina hayi lokho kungukubuka kwamehlo abantu. Kodwa wendlu kaIsrayeli mfuneni. Okay, ngiya-understand sekuthiwa hayi ke sekukubi akusena abantu besilisa sebephenduka izilwane. Ngiyavuma ngokusho kwabantu, ngiyavuma bayazenza izinto ezibhlungu kodwa wendlu kaIsrayeli mina ngiqondane nani ngqo. Ngiyawubona umhlaba, ngiyabona nendlela ababona ngayo, angizile vele kuwo. Ngizomemezela endlini kaIsrayeli nifunani niphile. Angifuni ukuqamba amanga khona hayi akukuhle ngokubuka kwamehlo enyama yethu. Ngiyavuma sesisho sonke sithi izwa sophinde lilungisele kodwa mina ngiyabavuma basho lokho. Ngicela ukubabeka eceleni kodwa wendlu kaIsrayeli mina ngicela ukukhuluma nendlu kaIsrayeli. Lendlu kaIsrayeli idayita uthi ngikhulume nayo ingabe uNkulunkulu ophilayo, inoNkulunkulu ongayikho engenzeki kuye, inoNkulunkulu akwazi ukukhipha amanzi nasedwaleni, inoNkulunkulu akwazi ukuvula indlela kwahlonga siphi, inoNkulunkulu akwazi ukuvusa abafileyo. Wendlu kaIsrayeli yabona this message ngicela unyeke ngezinye izizwe. Lo myalezo akusibo awezinye izizwe. Lo myalezo uqondane ngqo specifically kwindlini kaIsrayeli. Why kumenyezwe indlu kaIsrayeli kuthiwa yiyo kumele iyofuna uNkulunkulu? Yingoba isivayile ngasegazini elithizwe ongazalwanga kabusha. Yena lowo akusiyena nomntwana kaNkulunkulu kanti futhi nombusa kawazi ngakabona. Kodwa mase ufunda uJohane bonke abamamukelayo wavele wabapha amandla ashaphathana mahaya ukuthi bebizwe kuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Wendlu kaIsrayeli Israel